Sanibonani bakwethu, bengifuna nje namhlanje ke sixoxe ngendaba zombuso kaNkuluNkulu. Uyabona kunezingelosi zikaNkuluNkulu ezibizwa amasarafim namakherubim oGabriel noMichael. Lezo ingelosi azimkholwa uNkulunkulu, lezo ingelosi ziyambona uNkulunkulu, ngakho ke akukho bazimkholwe ngokuba zona uma zifuna ukukhuluma noNkulunkulu kumele ziye kuye phambi kobuso bakhe, zivele zikhulume naye, ziyambona ubuso ngomuso, ziyaxoxa naye umlomo nomlomo uNkulunkulu. Yinto le eyenziwa izingelosi ngokuba azinawo umzimba, zike simeni esifana nesikaNkulunkulu, isimo somoya. Ziyakhona ukwenza izinto uNkulunkulu akhona ukuzenza, ziyahamba zisuke lapha emhlabeni ziye ezulwini, zisuke ezulwini zize lapha emhlabeni. Kepha isimanga ingelosi ezisibonayo nezingakuqondi ukuthi kwenzakala kanjani indaba ephakathi komuntu kanye noNkulunkulu, ngokuba umuntu okemhlabeni uNkulunkulu akamazi, akaze ambone uNkulunkulu, akakaze amuzwe ivoice kaNkulunkulu ukuthi injani. Kepha umuntu uyakholwa uNkulunkulu, ukhuluma noNkulunkulu sengathi uNkulunkulu uyambona, sengathi uNkulunkulu phambi kwakhe. Ingelosi ziyamangala yilento ukuthi yenzeka kanjani. Yinto esenza sihluke thina eingelosini ngokuba sinomzimba osivalelayo ukuthi sihambe siye phambi kwaNkulunkulu. Ukuze siyofika phambi kwaNkulunkulu kumele sibe siphumile emzimbeni esibanjwe wona, umzimba osidonsela phansi obanjwa iforce of gravity. Kepha ke njengamanje ake sibheke nali verse elitholakala laphana kwincwadi kaMathewu 6:25 elithi, ngakho ke ngithi kini, ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Ukuphila akukukhulu kunokudla, nomzimba kunesambatho na. Lapha uJesu obuzayo, lapha uJesu okhulumayo uxosha kithi ukukhathazeka, ukuthi singabi nako ukukhathazeka ngalezi zinto. Njengamanje ngiyakhuluma kuwe usudlile ibreakfast, ngiyakhuluma kuwe usudlile lunch, usudlile isapha, ngikhuluma kuwe udlile, ngikhuluma kuwe wembathile emzimbeni wakho. Manje kungani ukuthi ukhathazeke? uNkulunkulu akathanda ukuthi ukhathazeke. Kungani kumele ukhathazeke? Ukhathaza umphefumulo wakho ngezinto ongamele ukhathazeke ngazo, ngokuba uNkulunkulu into ayifunayo ukuthi uphile njengezinyoni zikaNkulunkulu zezulu. Uthi uJesu wenza isifanekiso ngazo, uthi zibuke izinyoni zezulu zikaNkulunkulu, azilimi, azitshali, azivuni, futhi aziqokeleli ezinqolobaneni zazo, azinazo inqoloba. Kepha uNkulunkulu uyazondla imihla nemihla. Kepha thina laba singaphezu kwezinyoni zezulu kuNkulunkulu uBaba, ngokuba thina sinokukholwa, izinyoni azinako ukukholwa njengathi sikholwa uNkulunkulu. Ngakho ke yini esikhathazayo? Sinobudlelwane noNkulunkulu. Yini esikhathaza? Ngoba kumele simethembe, ngokuba othembisile akasoyona indoda, othembisile uNkulunkulu unamandla ukukwenza lokho akuthembisile, ngokuba akayena umuntu uma efunga ayikho into angafunga ngayo ezintweni azidalileyo. Kepha uma efunga ufunga ngayo uqobo, kusho ukuthi akakwazi ukuziqambela amanga akekho kuyena. Ngakho thina kumele simkholwe. Nalaphana encwadini kaJohane 14 uyasho lapho ukuthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Sikhathazwa yini? Ngoba akafuni sikhathazeke uJesu mntakababa. Angikwazi ukuthi ukhathazwa yini. Ungavumi ukukhathazeka, ngoba uJesu akakufuni ukuthi ukhathazeke. Ufuna ukuthi ukhuthazeke ekuthini unamathele, nanokuthi uzokwenza ukuthi ahlale nawe, angakushiyi, uzokumamela iphimbo lakho, uzolalela, uzosoloko njalo eyisinkwa sokuphila imihla nemihla kuwena. Methembe mntakababa. Uyabona
uJesu ukhulumile ukuthi singakhathazeki ingomuso ngokuba nezingomuso nalo ngokwalo likhathazeka ngezinto zalo uthi inkinga zosuku zilanele usuku ngakho ke akumelanga sikhathazeke ngezingomuso nalo elineyinkinga zalo esingalazi nokuthi sizofika yini kulo ngokuba usuku lwethu asilazi lokuhamba emhlabeni akusiyithi abaplana imihla namalanga kepha uNkulunkulu umdala wezinsuku yena oplana ngakho akafuni ukuthi sikhathazeke kepha konke lokhu kumele sikulahlele kuyo uJesu uthi bonke abasindwa imithwalo mabeze kuyena yena uzobathula abanike ijoko elihle abanike umthwalo lula okukholwa okujabula uyabona ufuna uma sowukholwa uNkulunkulu uma wazi ukuthi uNkulunkulu khona uname uba ukulibona ufuna ukwenza isifaniso ngetholo uma liqeda kumunya kunina selihluthi liyagijima lijabule lidlobe lijambe ngwane ngoba selisuthi wena usuthi wena wembathile yini ungajabuli njengalo ngoba kumele sibheke futhi nakwimvelo imvelo iyona emele isikhumbuze isikhuthaze ngoNkulunkulu singakhathazeki mntaka baba kafuni sikhathazeke ubaba wethu osethembisile ukuthi ngeke ashiye ngeke asilahle sinommeli uJesu noma sona emhlabeni kepha amacala ethu ayathethelelwa mntaka baba ungakhathazwa na izono zakho uyabona ungafisi futhi nokufana nabantu bezwe mina ngisho abantu abanezimoto abanezindlu abanamabhizinisi mina ngithi ungakhathazeki ngemoto imoto into eshabalalayo into eshayisayo into ephukayo into egugayo ungakhathazeki ngaleyo nto ngisho mina indlu ungakhathazeki ngaleyo nto into eshabalalayo eshayo into ethi nomuntu wakhona o rich ohlezi kuyona angabi nakuthula angabi namfudumalo abaningi sibathola bezibulele kulezo zindlu bezidubulile abanye beziheke ngezintambo bazibulala kulezo zindlu amabhizinisi ayawa mntaka baba ingeniso ingasabibikho abantu bakhathazeke kube imbalo ukuthi babeke banawo amabhizinisi ngawo ke thina sifumele ukuthi singahaleli ukufana nabo kepha uNkulunkulu uthanda ukuthi bona bahalele ukufana nathi ngoba thina siphethe into enkulu ngoba thina sazana noNkulunkulu okwazi ukwenza konke ngoba kukho kumehlulayo uNkulunkulu siphethe amandla thina mntaka baba ukuthi sithandazela abantu baphile sinamandla okuphilisa sinamandla okuvusa abafile kwelabafileyo siyabavusa futhi sinamandla okuyala amadimoni asilalele egameni likaJesu sinamandla okukhuluma izimo zisilalele zishintshe yimntaka baba sinamandla thina amandla aba la emhlabeni abanemali ngisho imali mina into eshaya into edabukayo angeke baze bakwazi ukuthenga lokwesinako akuthengiswa ngamali kokusimahla kuamahala esinako yiloko esinako kwamandla kaNkulunkulu angatholakali noma kanjani atholakala ngokukholwa uNkulunkulu thina sinaleyo nto kumele sizidle ngayo sinokuthula kaJesu ongatholakali noma umuntu wakhona angazibiza ukuthi yena uyiprofessional uyikhansela yena ngoku ekwazi ukukhansela abantu angabi nayo ipeace yena angabi nalo lokuthula esinako ukuthula kaNkulunkulu kubuya uNkulunkulu kaMoya oyingcwele abantu abangakaze behlelwe umoya oyingcwele abangakabaze beyaze bekuzwe ukwehlelwa umoya oyingcwele ukuphathwa ukufukanyelwa umoya oyingcwele abazilutho kumnandi eyona ndlela kwedlula uphuzo oludakwayo kwedlula insangu ebhenywayo nama-drugs kumnandi bayaphutha abantu abahamba nje behamba bekholwa kepha bengakaze bafikele umoya oyingcwele umuntu kumele afune ukufikelwa umoya oyingcwele azwe lamandla esinawo amnandi amandla esinawo mntaka baba mina ngiyawazi ukukhuluma ngento engiyaziyo amnandi amandla esinawo asibuke futhi elinye iverse elitholakala lapha kwincwadi kaMateyu u8 sibheke lapha u26 elithi wayesethi kubo Nesabelani nina bokukholwa okuncane na khona wavuka wakhuza umoya
nolwandle kwaba khona ukuthula okukhulu. Uyabona lapho uJesu ukhuluma ngokwesaba ukuthi nesabelani, ukhuluma nangokholo oluncane, kusho ukuthi uma singenalo ukholo sinokholo oluncane lapho kuba khona inkinga yokuthi sizogcina sesaba. Uma sosaba uyakhathazeka, izinto lezi ezingamelanga sizithole sikuzo, ukwesaba kanye nokukhathazeka. Kepha kumele kukhulu ukholo lwethu kube yilona elinamandla. Maso nokukholwa kuyasuka konke ukwesaba kanye nokungabaza kanye futhi nokukhathazeka kuyahamba empilweni yakho mntakababa. Yinto le kumele uzitshele yona ukuthi umele ukholwe yiko konke akushilo. Uyabona thina siyabantu ingelosi ezimangalayo maze sibone, ngoba sikholwa uNkulunkulu akushilo, singamzwanga nelizwi lakhe singalizwanga, kepha sikholwe esikuzwile ukubhaliwe kulotshwe phansi ukwesikufunda sizwe kubona, sikholwe ukuthi kusho uNkulunkulu. Ukukholwa kwethu kusuka lapho ukuxoxa ngoNkulunkulu, lapho kusho izinto uNkulunkulu azenzi. Siyabantu abaluhlobo olunzima kabi mntakababa. Uyabona uma ngifuna ukuvala ngaleli verse excuse me, elitholakala lapha kwincwadi kaMathewu 10 uverse 28, elithi Ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo, kepha kakhulu mesabeni onamandla ukubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. Uyabona lapho uJesu uyayidrive futhi lento kithi uyayigxilisa ukuthi usingesabi, uvalo singabi nalo. Athi mayekhuluma umpostoli Paulo uthi siphiwe amandla thina, umoya wamandla, hayi wobugwala, hayi wokusaba. Uthi lapho uJesu singesaba, abantu ababulala umzimba bengeke bakwazi ukubulala umphefumulo, kepha sesaba uJehova yedwa, uyena kuphela omele simesabe. Singesabi ingomuso, singesabi izimo, singesabi amadimoni, singesabi pheka, kepha sibe nethemba, sibe nokukholwa uNkulunkulu, sesabe yena ukuthi singayi lapha abantu bomhlaba bayakhona enjabulonyana yabo ngesikhashana. Ngoba injabulo yabantu basemhlabeni abanotho, abanothile, abahlezi kahle, abanethezekile, izinto zibahambela kahle bengazani noNkulunkulu, isiphelo sabo ukuya lapho kunezimpethu ezingangobhanana ezingafi, lapho khona kunomlilo ongacimiyo, kulabe yakhona injabulo yabo uyophelela lapho uba nokukhala. Kepha thina silapho ngoba sesaba uNkulunkulu. Uma sesaba uNkulunkulu sizoya kuphi? Sizoya ezulwini, ngoba sesaba uNkulunkulu silalela ukusho kwakhe, senza izwi lakhe, asifuna ukuphambana naye, kepha sifuna ukwenza lokho okusemthethweni wakhe, sifuna ukujabula noNkulunkulu, sifuna ukuhlala ekholweni, ngokuba ukuze simjabulise uNkulunkulu ukuba sibe selukholweni. Yonke into esiyenzayo siyenze sikholwa, noma senza, noma siyanikela, noma siyathandaza, noma siyavuka, noma siyahamba, sikwenze konke sikwenze emhlabeni ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu nathi akashiyanga. uNkulunkulu uyasibusisa, uNkulunkulu ukhuluma okuhle ngathi, uNkulunkulu uyasilwela. Uma kunjalo kusho ukuthi thina ngeke siye lapho beyakhona abalelizwe, kepha bona kumele bafise ukufana nathi, ngoba bebona injabulo yethu ingafani neyabethu, injabulo ingekho base ezintweni esinazo, kepha ikethembeni lethu esinazo. Noma singenazo into eziphathekayo, kepha sibe nokujabula, sibe nethemba, sikhuluma ukuphila, singakhuluma ukufa, singakhuluma ukwesaba, singakhuluma ukukhathazeka, kodwa sikhulume ithemba. Mntakababa, uJesu uyakuthanda. Uma ungakazani noJesu, uma ungakaze wayinikela kuNkulunkulu, ungakaze wakholwa ludaba kaNkulunkulu, usuzwile lamazwi engiwakhulumayo, usuzwile loludaba engilixoxayo, ngithi nawe kholwa uJesu ukuthi indodana kaNkulunkulu wavuka kwabafileyo, ukuthi useyabusa kuze kube phakade, uyena osindisa abantu, uyena ummeli wabantu. Uzosinda, uzophila, uzoba nalo ithemba, uzoba nokuthula manje kuze kube phakade. Akuvame phezu kwethu uthando sihez kaNkulunkulu, bukhona bendodana yakho uJesu, kube khona ubudlelwane nomoya oyingcwele kanye nathi kuze kube phakade, manje kuze kube phakade. Amen.